Akunjalo ningizima Afrika kunjalo ma-Afrika mahle Afrika nenkolo kungolwesine kuyinyanga omandulo sikhuluma ke ngokwethu sikhuluma okwakithi no Dr umgogo wenhlanya uMahaye bathi inhlobashana ke le ethela ke ubusika nehlobo dokotela ke sikubingelela nje mfowethu ngiyazi ukuthi kahade lokho series ufuna ungena kuyona indaba ethinta ke umlando wengonyama lapha ke ucetshwayo kaMpande kodwa siqale ngokukhuluma ngokuxukuza ugebhezi sikhuluma ukuthi ake siqonde ithuluzi uNkulunkulu asipha lona okukubaleka komqondo nendlela ejule ngayo ingqondo yethu uNkulunkulu asipha yona ukuze sikwazi ukuthi ke siyithathele inqumo senze izinto eziphusile ngemqondo yethu kodwa kunamhlanje sifuna ukubheka usizi nobuhlungu lapha kwabhekana nokubusa kwenkosi kumbe ngithi ingonyama lapha ke ucetshwayo kaMpande ngibone emehlweni dokotela ukuthi hayi namhlanje kuthanda ukujula kakhulu hayi ke macengwane jama kasilwane mfowethu baba namhlanje macengwane ngithi ake sibheke impamba ikweci yenkayankana yenkiyankiya hey madoda yesigodlo sasondi izehle zenzeka khona ngomhla ka4 kuNtulikazi 1879 umbona macengwane ngehlisizwe manje ngoba macengwane sengithula manje umlando ofuna ukuthula ngokuyithoba ngoba asikwazi ke wona ukuphaphela ngoba impilo yengonyama ucetshwayo inosizi macengwane inosizi kakhulu enye macengane yengonyama engakuthola ngiphumula uma sikhuluma ngayo macengwane sifikelwa inyembezi kugobhoza igazi macengwane ngaphakathi ezibilini zethu sithi abengoni sithi uzulu omnyama akazithobe akehlele ngezantsi azibuke yena ukuthi konje okwethu seyikhona kwethu abona macengwane emva ushiswa kwesigodlo sasondini nokwehlelwa kwamabutho ayesivikela mhla ka4 kuNtulikazi 1879 ingonyama ucetshwayo macengwane yabalekiswa sengakashiswa ngamabutho amangisi yayowela imfolozo eminyama okuthe phezulu kwemfolozo eminyama yabonana noZibhebhu yahlela ukushiya kuye indlalifa yayo uDinisulu manje maqibane yazi yabeke isiqhubeka yaze yayofika eNgome endaweni kaMnyamana kaNqangelele lapho yafihlwa khona komunye umuzi macengwane ibaleka ingonyama ibaleka ezweni layo ibaleka kubantu bayo ibaleka esigodlweni sayo ayikho into ebhlungu nje ngaleyo macengwane macengwane akekho umuntu okwabaleka emzini wakhe ephuma ekhaya kodwa ingonyama ngenxa yokuqhutshwa yabaleka macengwane sekumlando nje ukuthi amasotsha amangisi ayeyifuna phansi phezulu aza ayofinyelela khona eNgome macengwane ngoba ngeke ngakhuluma kuleli amave kadlule vele zasekho sikhona ingcele bana zamangisi babe sebeyimpimpa ingonyama ukuthi ibhace kumuphi umuzi yayimpimpa abantu bakithi sebehamba sebengena emshungwini wamangisi uyi madoda esigodlo ngathi sihlizwa amangisi kwawukhona nabantu abamnyama ababebambe iqhaza lapho yabanjwa kanjalo ke inkosi amasotsha ayithatha hamba nayo umhla ka31 kuNcwaba 1879 ayembathisa indwangu yetafula inkosi yonke yadelelwa yambathiswa indwangu yetafula indlela ehamba ngayo yayodlula esikhaleni senkosi ngephutha sekuthiwa isesikhaweni macengwane ngeke ngayichaza le ndaba sesikhaleni senkosi yaze yayogibela umkhumbi lapho sekuthiwa kusesikhaleni Bhishi ngabo lobo busuku ayikho into yababhlungu njengalena iqhutshwa inkosi iyogitshezwa lomkhumbi umkhumbi wahamba nayo yayogqonywa eCastle lena kwelaseKapa njengesiboshwa samangisi ukuze ufise nje macengwane ngiyilanga ngathi umsakazo ukhozi noma nje umuntu siqu sakhe ake nje kubantu base Cape Town
eKapa ayabaholulela lomlando. Ngoba kwesikhathi kubone thina esihamba indawo ubone uthi amawuhlangana nabo ngempela ungathi abazi noma liyaphuma noma liyashona. Uma uthi baxoxela ngomlando wathi uzowenzana umlando sizodla wona yini umlando kusikhuluma bakhona abantu abamnyama nje basikhuluma lapho kodwa wathi sitshelelani omahayi no BK no Vivi Omkhize no Nhlanhla Mtaka nazo zonke ingcitho chopho zakithi omgoqozi nabo bonke basitshelelani sowenzana umlando sodla wona yini angithi udidekile umuntu ushe ngadli lutho uthi uzodla wona kodwa vele akadli lutho vele hey madoda uthi uzodla kodwa akadli lutho vele nakudla ungamamfimfithwane uyetafuleni labaniniyo imvuthuluka usayeza umisa umsila nje nemvuthuluka ulandela iphunga nje yabo into njengaleyo hayi bafethu akatholi lutho ulandela iphunga nje ukhohliswe ngemvuthuluka hey madoda uyakhothoza nje emahlangeni hayi nama nginamali ake ngiyokhothoza etolo mhlawumbe ngizoyithola imvuthuluka. Yebo kunjalo umAfrika nenkolo iyaqhubeka namhlanje njengoba siqhubeka ke nomlando wengonyama lapha ke ucetshwayo kaMpande kodwa into ebhlungu kakhulu ke uma ubheka ke lomlando nokuthi inkosi kumbe ngithi ingonyama yabanjwa kanjani uyathola ukuthi kwasekunamampunga esekhona dokotela kwasengathi manje ingonyama njoba yayisivalelwe nje bese kukhona ukuvuma kuyona ukuthi izwe selingathatha kodwa futhi mawuhlaziya ubhekisisa umlando uyathola ukuthi ayikho lonto kwangamampunge nje. Ingonyama ebucetshwayo ayizange imbandakanywe esivumelwaneni esasiqondene nokunqotshwa kwaZulu ngo1879 ngenkathi enqotshwa elapho ayebhace khona engome wayethathwa njengombaleki wayejahwe wabanjwa wathunyelwa kwiCastle. Ngakho ke khona bebeke bephushe into engekho kube sengathithi kukhona lapha ingonyama eyaba nokuvuma khona ayikho into enjengaleyo macengwane. Indawo esenyakatho amacengwane othukela nomzinyathi yayikade ibuswa yiyo ingonyama ucetshwayo ihloniswa amakhosi ayi13 13 ayeqokwe ngamangisi ukubusa ezindaweni ayekanyelwe zona ngamangisi. Amangisi azoqoka abantu akuyibona manje sebezobusa ngakho ke imithetho yokubeka phansi izikhali yasayinwa yilawo makhosi nawayemele uhulumeni wamangisi uSir Garnet Wolseley. Kwaba sengathithi ingonyama esivumile ukuthi lo umhlaba uthathwe kanti abantu ababesayinile kwayo la makhosi ayi12 ayekade vele bekuwona amangisi ngoba ezofeza inhloso zawo amangisi. Leyo mthetho yayicacile ifanele isayinwe inkosi ngayinye yayibhala ukuthi ngesingisi and I quote terms and conditions and limitation subject to which I agree to accept the chieftainship. Angiphinde macengwane macengwane ngalolwazi macengwane esirhulula namhlanje kuhle sibe sibonga nje inqalabotho zakithi yabona nje usolwazi uJabulani Maphalala into eyiningi siyayithola kuyena. Yep. Ngoba yeyomunye usolwazi Maphalala weyincitha buchopho seyigoma eyifana no Professor DPZ Ntuli ezakwazi ukuma eyifana no BW Velakazi ngilanga uBenedict Wallace Velakazi ngokutshela kwawobani abagama ngempela hayi la magama la igoma lezi macengwane esikhuluma ngazo kwezomlando. Ngakho ke macengwane ke lemthetho yayibhalwe kanjalo macana kuthiwa terms and conditions and limitations subject to which I agree to accept chieftainship ngoba ayisethukwa kona amakhosi wona amakhosi accept ukuthi awo chief ayivele kungamakhosi ayibekwe yona amangisi ngoba igama lokuthi amakhosi o chief layinhlamba bakhona nabantu abasabiza amakhosi namhlanje ngo chief ngoba abaqondi indelelo yabona ohamba naleli gama ukubiza inkosi ngo chief kufana nokubiza umuntu omnyama ngegama eqala ngo K ngoba ayibhiklishwa ayenzwa abe bancane angabi lutho amakhosi abezithunzela nje. Hey bu
yeka phela manje bese nesidima amakhosi ukuze nawe ayotoboza umshini ayahola sekwahola ngisho nezinduna yabona leyo nto ikhombisa ukuthi ikhombisa irecognition ikhombisa ukuthi kwisabelo sezwe kanti namakhosi abalekile ngoba into engekho leyo leli gama solichaza lika chief leli ngoba ucabana masuthi ususa ku chief lisa ngegama lezulu ubone ukuthi ayi kubuye ngahlangane kahle kubuye ngahlangane kahle. Hey Dokotela angazi kodwa ke mhlawumbe ngenxa yesikhathi sizophoqeleka ukuthi sibambe lapho mfowethu ngoba soqhubeka nangelizayo kodwa nje into engiyifundayo nje ubusahulula umlando nje ukuthi izodliwanga nje kuphela ngempi kodwa kwase kukhona ukudayisana umnyoka nezimpimpi ezazitshalwa yibo bokufika ngenhloso yokudala uqhekeko njoba siyazi ukuthi babesebenza kakhulu ngalento abathi divide and rule kanti noma kanjani ngesonto elizayo sibe sesibheka ke ingxoxo lapha ke ithinta ke ukubuyisa kwengonyama pheshwa kwelandla ukuthi obana baba neqhaza elikhulu ekuthenini igcinisa ibuyile ke ingonyama sihamba siyesibheke nezinto ezayehlela futhi sibuyile khona la eNingizimu Afrika. Umafrika nenkolo no Dr. Umgogo wezinhlanja amahaye qhubeka kusilandele nakuma podcast uzoyithola lezi ngxoxo.